Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyati Notive umqalo ubale channel sacela ucofa ibutton subscribe uzoba semathuba uthole indaba ehamba phambili kule channel yakho ethanda kakhulu iNyati Notive bafowethu. Namhlanje ngiphethele isihloko esimnandi kakhulu. Sihloko namhlanje sithi ngeke ukholwe ukuthi uKhuzani mfowamposi unengoma efana nse neyegcokama uma uyilalela ngasekuqaleni lapha esigincini lapha uzothola ukuthi isiginci siqala ngendlela eyodwa, ngeke ukholwe ngempela. Awuthi-ke ngiyidedeleke ividiyo bese kona okwakho ukuthi ukhomente lapha kuma-comment section, usubscribe, ulike, ushare. Ngiyayibonga la bafowethu, ngicela ningakhohlwa bafowethu nikwenze lokho engishiyo, ni-subscribe, ni-like, ni-share. Zimbili eyasemdletsheni kanye neyasemandaba uyicelile ngiyamnika ngiyamupha phi nazi. Yayishela yona yangilisa lentombazane njobishaya abafama kanjena ngeke uthole ngento yona. Siye mandaba. Ngimshela ngiyalunika kanjani uthando lwakho ntombi. Yafika isithi ayiqedi i-STV namhlanje. Kodwa yena ishaye eyivithiza ngengoma.